Senzeka izinto. Abantu bayahethana ngaphandle. Asike simzuthi uzathina ubhuti lapha wadlala nosisi wami. Hello. Bhuti kunjani? Philile njani? Ngiyaphila, ukhuluma no-champion, ngikufonela ngiseKasified TV. Ngifonela uNkululeko engikhuluma naye, right? Yebo, ukhuluma noNkululeko. Bona nto bela ngikawufela this is uMasha Rashist. Sengiphinde ngabuya futhi la kweKasified TV News. Ladies and gents, namhlanje nginiphathela abantu abahlukile. Ngiphethe usisi, ngiphethe uChampion. Champion. Akuzichaza. Awusuka nene madoda, this is Champion. Isweet elimnyama. Mangamuncwe nina. Ngiyomuncobani. Ngimunceni bantu abamyisweet. Mafethu niyazi uma sengifikile ngizeke sengiphethe izinto zakhona ikorobela love potion yazi into zakhona but ke namhlanje siza ne heartbreak. Siyacela ukuthi nisubscribe kwiKasified TV News, ni like and comment ngoba phela sabantu benu nabantu bethu. Namhlanje ke siphethe usisi usisi uza nendaba ezinzima kakhulu, uza ne heartbreak ukuthi waphuka inhliziyo kaBhlungu but ke samnikeza isikhathi but ke manginikele kuMasha ke because uMasha ke ekuyena umuntu ophethe lo lihlelo le heartbreak. Masha Ngibuke kakhulu Champion. Na indaba la ikhona. Usisi wami bamhetha Nkosi yami. Ane? But ke niyazi na lezi zinto lezi azikhethi nawo bananga ahetheka noma ngesiphi isikhathi yebona ne. So usisi uzasichazela ke ukuthi kwenzakalani. Sis my sister. Igama lakho bani qala ungazisa ubukele ekhaya? Igama lami nguNokubonga osematatiyela ePhamulavini. Okay. Usisi wasematatiyela niyamuzwa ne. So ke manje kumele sichazele ukuthi like kwenzakalani. Heartbreak yenzeka my sister ne. Into ehlala zenzeka lezi yabo. So ungethuki ukhululeke nje uthele igazi phansi. Bese usichazela ukuthi kwenzakalani. Into esifuna ukuyizwa le. And then lo mfana wakubreak inhliziyo siyamthinta njengamanje. Okay, ke isitolo sami simi kanje ke. Ngangisesikolweni eHigh School ka grade 10, ngangifunda lapho nginalo mfana wami ngakade grade 10 ngingakuphazamisanga nje kancane. Wona iminyaka emingaki? Angathi ngineminyaka ewu16. 16? Wasojola? Ngasengijona. Champion. Umame uthwasejole na 16. Qhubeka my sister. Okusho ukuthi wena wayeqe imiyalo yabazali. Wajola kanjani na 16? 16 years. Abazali kwenzeka ke yazi ke kwenzeka Nkosi yami. Ngika grade 10 ke ngathandana ke nalo mfana ke engangimthanda kakhulu. Wafunda kwesiphi isikole? Ngangifunda khona la ePhamulavini eHlangwini. Hayi sathandana ke nomfana kakhulu kumfana ohlala ngithembisa ukuthi ke uyangithanda naye ke. Ubani igama lomfana njengakungena ngemlonyeni, ubani igama lomfana because angifuni isifihle anything la kubabuli. Igama lomfana uNkululeko, kwakuNkululeko igama lakhe. Okay. Wakhona khona la ePhamulavini. Okay. Hayi ke. So nahlangana kanjani noNkululeko? Sahlangana la khona la esikolweni, futhi satholana khona la esikolweni. Sathandana naye ke kwaba mnandi. Saya ka grade 11 kwaba mnandi. Sithe mama sika grade 11 ke wamane ke umuntu ongicelayo ukuthi ke masilale. Ngamana ngimtshela ukuthi hayi ngeke ngikwazi kuba ngangisayi full virgin ngaleso sikhathi. Wasa virgin? So wena ngaphakathi wawufisa ukulala naye or like chaza nje that part wawufisa wena naye? Ngangikade ngingafisi mina ukulala ngaleso sikhathi. Ngangitshela ukuthi ngoba wayekade ngithembisa ukuthi mase siqedile isikolo uzongishada yabo ntontontoni kube into ezinjalo. Ngonami ngangikade ngingafuni ke ukulala naye sasikade singalali. Okay. Wamane ke encenga kumfana ke ethi ke nguka uyafuna yena ngoku uyangithanda nje uzaba nami ngaso sonke isikhathi. Hayi ngamane ngiwumuntu owalayo wangitshela ukuthi mangaba ngingafuni uzogcina esephuma ngaphandle ke esefuna abanye abantu. Mangabe egcinena ngifuna ukuthi silale naye lo mfana wami. Imake my sister ne. Sometimes kuyenzeka uthandana nomuntu kukhona ukuthi uyi-cheating. Yabona? So mangabuza mhlambe ngalesa sikhathi akekho omnye umuntu owubonana naye wena
ngaphandle kwakhe. Question bengisafuna ukuyibuza le. Hayi wayengekho ke yazi kalesa sikhathi ngangithandana naye nje kuphela umfana lo wami ngoba sangangimthanda nje kakhulu wayengekho omnye. Okay. Hayi ungaqhubeka. Uthe ke makuhamba ke isikhathi njengoba mama ngitshela ukuthi hayi mangaba ngiyala ukuthi mina silale naye wathi uzabheka abanye abantu ngase mina ngibona ukuthi angeke ngikwazi ukuluzwa uyena ngoba ke ngiyamthanda futhi naye uyangithembisa ukuthi ke hayi uzaba nami ngaso sonke isikhathi. Saya ka grade 12 masifika grade 12 ke ilapho khona umfana wangibreaka khona ke. Mike break wasozimisele wena ukuthi vele ufuna ukubreaka noma wakubreaka ngangakazimiseli cha ngangichawa ukuthi uthi uzongishiya yobheka abanye abantu ngoke mina ke ngangathandi ngoba ngangimthanda yena pressure ukuthi angangishiyi. Okay so the man ufika grade 12 so ka grade 12 ekuqaleni konyaka phakathi nonyaka or at the end of the year phakathi nje nonyaka so uzaphela kodwa kona ilapho ke wangibreaka khona wase uphela unyaka wahamba waya ecollege wafika wafunda khona ecollege waqeda wabese ke ngeva ukuthi usezekile ngokusethola omunye ke usenenye intombi entsha wazeka mina ngase ngasala kanjalo ke. Umfana uhlala khona naye la elalini ePamlavini ukuba yena bengasekho ngaleso sikhathi ePamlavini ubefunda leko eEast London eke college khona wabese wazeka ngeva ke kuthiwa usezekile ngithema ngithi ngiyazama ukumfonela mina ngabe ngasamthole efonini esengiblockile. Obviously maya ecollege benisa communicate waqala wakblocka nini ngiblocke mina mase sengiva ukuthi usewumuntu osezekile sengiva ukuthi hayibo lo muntu wakho usezekile sengiva ngimanga la ibuzekile usenomuntu omtsha mangiqala ngithi ngizama ukuthi ngimfonele ngiyambuza le ndaba leyo wangiblocka nje kusukela la ngangasaphinde ke ngamthola efonini. Hayibo imali mangabuza mhlambe inamba yakho usenayo because singayifonela ngenye ifoni inamba yakhe yona isakhona efonini yami mangiqale ngibuzela after ezekile nakhuluma ngale ndaba wazange nikhuluma azange sikhulume azange saphinde sikhulume sagcina nje ngesikhathi lesi mangimfonela mina ngizama ukuconfirm again ukuthi ngempela na uzekile wabe sengiblocka kwabe senje kuphela kanjalo zasafuna ukuphinda futhi akhulume nami beku 20 banga leso sikhathi ngaleso sikhathi beku 2016 sesikhathi eside kakhulu usenabo abantwana njengamanje usenabo yena abantwana. Okay. So when after iblockile wena ukhona umuntu owaphusha naye impilo naye uthe mase sengiblockile ngathi ukuhlala mhlambe unyaka wonke ngaqala ngathola umuntu ngo2018 ngaba nomntwana naye manje champion ke ngakuphazamisanga uthe usenabo abantwana nobhuti naye unabo abantwana ubhuti naye unabo abantwana naye unabakhe yena kumakoti wakhe lo amthola bangakhapha ababhuti mhlawumbe ungasho nje ubhuti yena kunkosikazi wakhe bathi bathathu mina nabayi2 lo muntu engabani okay mange ngibuzela na usamthanda ubhuti ayona ngisamthanda kakhulu usahlala ngimkhumbula usahlala umkhumbula yini nje uyikhumbula kuwe ngiyazi ngiyamkhumbula nje ngikhumbula ukuhlala naye nje bekuba mnandi kakhulu mahleli naye umuntu oright nje ngihlala ngimkhumbula kakhulu yena umsebenzi bewenza ayena bewenza kakhulu bewenza yona bewenza after somyekile awukazi uhlangane nomuntu owenza umsebenzi okudlula yena akekho shame akekho ngaze ngamthola yena ubewenza ngempela shame yena bofuza manje out of 100 ne ungamrate kangakanani mhlawumbe out of 100 or out of 10 is it out of 10 ungamrate kangakanani mhlawumbe uthi ngomsebenzi mhlawumbe ngathi mhlawumbe ngambeka phi mhlawumbe ngathi nje 9%. So into esiyenza ke manje samfonela simbuza ukuthi why wakuphula so that now uzathola iclosure kuye ukuthi why akuphula wayenziswa yini le nto ileyana you understand if usafuna nibuyelana hayi masingeke makwenzeka singabuyelana ngoba phela
ngihlala ngimkhumbula lo muntu la ngihlala ngimcinga nje sonke isikhathi ngiyamthanda Sizwana. Alright. Sisacela kusibizela inamba yakhe Mashaka ukobheke lapho umfowunela Ngicela ungibizele inamba my sister. 078 Okay. 671 Okay. 244 Okay. 2 ekugcineni. Hayi. Siyabonga. Asike simzweke. Champion, awubambe nayi mic le. Ubambe lapho emic-ini yakho. Okay. Siyenzeka izinto. Abantu bayahethana ngaphandle. Asike simzuthu uzathina ubhudi lapha wadlala nosisi wami. Hello. Bhuti kunjani? Philile njani? Ngiyaphila, ukhuluma no-Champion, ngikufonela ngiseKasefy TV. Ngifonela uNkululeko. uNkululeko engikhuluma naye, right? Yebo, ukhuluma noNkululeko la. Okay, ke bhuti sihleli no Sinokubonga. ngihleli noSisinokubonga lana. Ngiyakholwa uyamazi nokubonga, ne? Ya, ngiyamazi nokubonga. Okay, usitshelile ngodaba lweni unanithandana kumnandi but wavena wamphula inhliziyo. So ubezokhala ke la kuthina because abantu abalungisa izinto zomjolo, abantu understand, abantu abafuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ukuze ugcine sohetha umuntu wakho. So uyasitshela ukuthi umhethile kabuhlungu and akazi ukuthi why wamhetha ngalendlela wamhetha ngayo. You understand? Yeah. So into engizacela ukuyibuza unomuntu wakho la ukhona njengamanje? Hayi cha ngicela ngithini ngiyedwa. But isikhona isincane onaso at the moment. Hawu lutho. Uzishimele nje. Isichumana. Angikuphoqi kodwa phela uyazi ukuthi indlela esiyisebenzisayo leyo samajithi uma ungenamuntu ushimile. Kungaziya kanjalo but Okay, unokubanga ubezosikhalela lana mfethu usibhalele then weza ke lasa wafika wasitshela indaba zakho ukuthi wena wamphula inhliziyo and akazi ukuthi why wakuzama ukufonela wathola ukuthi umblockile awangasabe nachatile ukuthi angakhuluma kanjani nawe. You understand? yeah. So ngizacela ukuthi usithathe usibeke ukuthi why wena wamphula inhliziyo. Wayikwenzeni lenkulu kangaka yadala ukuthi uzigcine somblock ungamcaciseli nokuthi yini edala ukuthi umblock and emva kwaloko usitshela ukuthi wena wagcina sowuthatha umfazi waye college wathatha umfazi masowuthatha umfazi wamblocka then azange aphinde eve from wena. So wena yini leyadala ukuthi umphulu nokubonga? Ubenga kanikazeli mina zange ninikeze isinyani ukuthi kahle wenzani. Akasitshelanga. Okay, hayi indileke makuthi ubone lento leyo ngikazela. Okay, sicela usichazele why wamphula vele. Ukuzwa kwami kusho ukuthi mina ngazo mahempeni ekuhlaleni uyayibona leyo. Ngiyakuzwa. Mazindaba ezingazange zingiphathe kahle kakhulu mama ukuthi ngizangisaba phakathi ekugcineni kwenhliziyo yami ngenza ukuthi ubuhlungu engibhekane nabo phakathi kokufa lo. So esimeni esifana nalesi either I choose the pain or I choose the peace. Unokuzwakalela kude yazi angisacela sondele emic-ini unozwakalela kude kancane. Okay, anginikeze seconds ngizamkhuluma. Yeah, khawusondele emic-ini. Hello. Yeah, so yazwakala kahle ke manje. Yeah, ngithi ukusho ukuthi into eyenzeka ngezwe indaba ekuhlaleni yabo. So indaba zakhona zange zingiphathe kahle kakhulu, zangihlaba inhliziyo ngenye indlela esimanga kakhulu. So mase ngibona ukuthi angithatha isinqumo la isinqumo sakhona ukuthi it's between the two things, either ngithuza ipain okanye ngithuza ipeace. Ngiyabamba. PNP. Yeah, so nezindaba yabo ekuhlaleni ukusho ukuthi majideni mangihleli namajidi uyabona
kukhona nje kuhlale kube khona umjida mani masixoxa njengitshela ukuthi hey mfowethu ungabothemba abantu yabo ungabomthemba umuntu esifazane ungabomthemba umuntu esifazane hey ngizukile umjida ukuthi hayi ngathi sonke isikhathi edlala ngento efana naleyo yabo kathi mase sisodwa ngambuza sisane ngizolisha igama lakhe ke cause nje umfowethu khona la ekuhlaleni ngiyakubamba so yathi ngolunye usuku ngathi ngimbuza ukuthi bafo nje ngizwe usho kanje na kanje kanti manje lento leyo ngiphathi kahle ngathi mhlambe khona into ozama ukungibonisa yona yini uyabo hayi bese ngichazela ukuthi hayi uma ngingekho ngisesikolweni angibone umuntu ofundayo kanje so bese ngitshela ukuthi hayi uma ngingekho ngisesikolweni inkosazana le engithandana nayo hey ukabone ngiyangazi ngayibeka kanjani lento because namanje isangiphatha kabi yabo but ngendlela lula wavela wayibeka ngayo washo wathi hey umfowethu uyahlekisana nenkosazana mangekho umfowethu uma uthi umfowethu uthi umfowenu like umuntu ozalwa naye ya umdide engizalwa naye wasekhaya ongelamayo yabo ya nje ngilama nje eduze ngishiya nje ngiyako wodwa kanti siyalingana so abesesho ukuthi hayi wena mungekho esikoleni umfowenu uyabonakala eyokhotha lapha ya hawu yabo hayi yizi ukuthi lento ayangazi noma ngibelieve noma ngayibelieve kodwa nomjida hayi ngizakubizela omunye umjida naye uhlala lapha nje duzane lasekhaya ngaphambili kunomuzi ongaphambili lasekhaya ngizakubizela ubafo ngimleke la uyena nje umuntu obonayo yonke into kwalento ukuthi uhlala phambi kwakini uzakuchazela kahle uyabo hayi ngithi mina mbize lo mjida loyo sengiganile ngithuthele ngiganile wabo nje manje yabo so ima ngingangena ngemlonyeni uthi ukuthela uganuni wabo ne yeah so emshadweni wakho amanye amanwabo nanwamemile okwabantu kuphela emshadweni wakho nonwabo kwakukhona amanwabo kwakukhona abantu kuphela ukhuluma ngani manje qhubeka ke kusho ukuthi mina ongezwanga kahle uyabo so ke manje ayazi umuntu ubafo lohlala ngaphambi kwasekhaya hayi abesebeka ukuthi hayi kanje na kanje la ngichazela umfowethu ukuthi hayi inkosazane yenza lokhu kanje na kanje swakangikholwa awumchazele nawo uyabo awumjida yasho vela sesemthini into bengesisela yona yabo ya so kwabe ngifind out ngaleyo ndlela leyo ukuthi okay kusho ukuthi ngibetray ngonkosazana ngabuye ngabetray umfowethu lawo yabo ya so ngayithatha lapho ke mina kwaqala lapho ke ukuthi nami ke ngenze zami izinto okay but why ungazange uyitshela inkosazana le ukuthi wena uzwe 1 no 2 no 3 uvana unyamalala ugcine somblocker soyazeka manje and wena wambreak angithi wambreak ya kunjalo manje wayeke bongakhulumisani naye before uthatha izinqumo mina zange ngisasibona usingo saloko kusho ukuthi ngathi nje mangimbona emva kwasekuthi kwenzeke lento leyo ngavele ngabona nje isidumbu kimi kahle kahle ngasa exit ngabona nje ukuthi sesile la kimi yabo so sithi isidingo sokuthi ayi nje ukuthi ngibhekane naye ngikhulume naye ngabona ukuthi ngizovele ngimbambe ngalezi zami izandla ngimhlafunisa okwephela uyabo ngiyakubamba so wena after uhlukene naye uthando lwakhe wenhlizweni yakho laphela uthando mfethu uthando lujulile kakhulu angeke ngiqhamba amanga ngithi lavele laphela
cha zange liphele ngoba yena kwakumuntu engasengihlele impilo nomndeni naye sengibona nginekusasa elihle naye qhakazile kanti futhi ngijebule ukuthi ngizothola ingane nengane umndeni. Okay ke. Bheka ke sihleli naye njengamanje ngizacela nje ukunikela kuye ukhulume naye kube uyena umcaciselayo naye abe nemibuzo ayibuzayo kuwe. Okay, bengakulindelanga lokho. Yeah, ngisacela ngoba usezihluphile weza kuthina ngisacela nje ukuthi ngimnike azikhulumele wena naye. Okay. Bamba ke seswami. Hello Kuleko. Hello. Umene nokubonga uyaphila? Kanjani kunjani ngibonga? Ngiyaphila nami. Hayi mina bengisacela nje ukubuza ukuthi kakutheni ungiblocker ungakhulumi nami ekubeni wangibreaker wangithembisile ukuthi angeke uzungilahle sohlala sinawe nje siyoba umndeni ekhambeni kwesikhathi. Ngokwena uthema sesowuhamba uya esikolweni wafunda ngeva futhi sekuthiwa ke ngokusowuzekile mangithi ngiyazama ukukufonela wena wavile wangiblocker wangasafuna ukukhuluma nami ngobe ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. Kusho ukuthi wena awuyazi into wayenza njengoba igcwele kanje kuhlaleni igcwele ilali yonke. Hayi mina angiyazi lento leyo nje ngiyaqala ukuyizwa ngawe. Hayi kulungile ngiyathanda ukukhuluma futhi ngizokuchazela ngikutshela. Kusho ukuthi kwathi ngisake esikoleni ukubuya kwami mangibuya esikoleni ngezwa indawo sasizigcwele elalini yonke ubuya njengokuphuka phambi kwabantu. Abantu bengihleka bengenza umsebenzi amajida ngisakwazi ukuhlala namajida manje because mina ngimhlekisa. Kuthiwa intombi yami engithandayo engenzela yonke into idliwa umfowethu nala nomfowethu. Wena loyo. Uzafika indaba nyazi yaphambi ukuthi indaba enjalo azange ngifike ngiyacanga ukuthi mhlambe ngasathatha isinqumo sokuthi hayi angeke ngisaphuma ukublock cha zafika indaba ezinjalo kuyini zonke nezinye ezinye engisazikhuluma but le eyangiphatha kabi kakhulu. Hayi mina ngiyazi lo ndaba le yazi ukuba ke mhlambe ngesikhathi manje ngikufonela wazama ukuthi ungicacisele ungitshela ungaveli unyamalale kanjalo ngoba yonke lento lethoyo ayikho. Ayikho. Ngisabone isidingo saloko because of ngiyazi ukuthi abantu engiphila nabo abantu abangithanda bebangeke baze bangiqhambele ngento efana naleyo. Hayi mina ke ngifuna ukukutshela ukuthi lento le ayikho futhi mina ngihlele ngikukhumbula nje sonke isikhathi ngizegeza lana ingoba ngikuthanda ngihlala ngikukhumbula nje empilweni nami uthando lakho alipheli kahle kahle la kumina. Hayi kulungile. Kodwa ingcono ngoba usuyazi-ke manje ukuthi yenzakalani. Kululeko my brother. Ngiyaqinisekisa ukuthi nawe angeke uthande usisi wakho bamphatha ngale ndlela ophatha ngayo lo sisi ngenxa ye mistake ayenze, understand? Angipromote cheating mfethu ngifuna ngizwe kahle but lento ayenza if yena ukuthi nino wrong la kulento le. No, angithi wrong. Ngidalo zangithi ngifuna ngizwe kahle ukuthi angeke na uthande ngosisi wakho because uyamuzwa lo sisi uthini uthena usakukhumbula yayibona lento. So mina advice yami nayo naloko awuna msebenzi naloko yayizwa lento engithi wangenza yona wena ukube bewusenyatheleni ukuba ubusenyatheleni zami uwe lo owadlelwa impembu udlelwa umfowenu ubuzojabula.
ngiyavuma nami wrong angimkhulumeli futhi on the other side but bese ngisho nje ukuthi I prefer ukuthi at least nihlale phansi nikhulume because usizi njengoba la ekhaya uzocela nje usizo lento yam break inhliziyo ibuka namamela la wena umfazi wakho mayingenza lento le ungenzani ngingakhala ngakhala ngithi yeah so ke ungalobu ngitshela ukuthi yini futhi uzwakala njengomuntu othatha iside la lentombazana yini ayithanda lentombazana hayi lutho thina sisemsebenzini lana my brother ngingangicasuka ngathi ngizosebenza mina nje mina. Okay ke my brother singakuphazamisanga ithi sikuvalelise then ke sizabona ukuthi mhlambe yini elandelayo after yabo because manje I believe ukuthi umuntu wakho lo. Yes. Bheka ke bafu since usese ehalela ukulungisa izinto nawe wena ukwephi position njengobe efisa ukulungisa izinto nawe? Mina bafaya ngumuntu yabona ifocus yami kwezinye izinto kakhulu njengamanje angeke ngihamba amanga yabo ifocus emsebenzini kuningi nje ngine-business ngafa uyabona nje izinto nje into bengisaziqala empilweni njengoba ngiqala impilo yami manje yabo so angeke ngikwazi ukuthi ngibuye ngifocus kumuntu wesifazane because abantu besifazane bafuna isikhathi sawo uyayibona le nto. Okay, let me ask. Usisi umuntu the time nesathandana ube umuntu supportive kanganani? Yena umuntu supportive kakhulu ngenqamba manga kuleyo ndawo. Umuntu ukwazi ukucabangela umunye umuntu ngisho ngathi isimo sibheda kanjani. Akayona le nhlobo le yamantombazana lethi yini ngolimi lamanje ngolimi lesingisi nethi ama-gold digger. So wena ucabanga ukuthi ke mangathwa nilungisa izinto ucabanga ukuthi angalimosha mhlawumbe ibusiness lakho owangakuphazamisa emsebenzini wakho? Hayi bafo mina ngulomuntu uyabona into mangiyibone kabi ngikholwa ngokungabuyeli kuyo into futhi mayingangiphathanga kahle so angicabanga angiboni ukuthi mhlawumbe ukubuyelana kwethu izinto zingabuye zifane na before emva kwento angenze yona nokumthemba ngicabanga ukuthi ngiyomthemba ngendlela kumele ngimthembe ngayo.